ngivele ngibuye edolobheni ngithenga ukudla nje kwaphela konke. Anginandlu ngihlala emkhukhwini ngoba nje izulu lisukile nje kwethu esihlobo ngiyabikela ukuthi ngizolala laphi nezingane zomntanami. Ngilapha nje ey'tandeni. Awukho ugesi, awukho umgwaqo oza lapha nezansi kithi. Asina ngisho impompi nje akukho la kufuneka kulande khona amanzi. Siyehluleka ukuthenga amapayipi. Kusekudeni angazi bathi ngamamitha amangaki kuze amanzi ezofika kithi. Sengihluphekile-ke mina salukazi nje singenabo umuntu. Uma ngibuye empeshenini ngithenga impuphu ufune ngehle emholo le elokhu nganemgwaqweni. Ngikhasha umuntu uma engithwalela impuphu 50 rand ingane lengisamaplastiki ngama 20 rand. Ngisenkingeni nje mina abantu abami. Anginabani anginamuntu nje. Uthi uzolungisa kwedwa uhulumeni mechaza. Akekho nje nofikayo ezokhuluma nathi. Sihleli nje. Kona koko niyavota. Siyavota ukuvota emva kokuvota sigcine sithole lona lolusizo esiyilo. Ngakho-ke koko sovota ngomhla ka4. Uthini mina kwethu kuyavoteka kodwa? Ngoba kuyovotwa nje lo nje okasayitsheni umntwana. Uyobe ehlalele lapha emkhukhwini wakhe. Nezingane zami. Anginje kwasekhethweni lapha futhi angazi nje nokuthi kuthiwani kade ngivota ngingatholi lutho. Ngiyimi nje bantu abami. Uyabona ngoba ngila ngikhiyile ingane le bazukulu bami. Lo munye una 18, lo nomunye una 20, lo nomunye kuna 3. Lokho okuncane. Kuna 2 kuphethe unyaka wesithathu. Ngisho emzini nomuntu ukuthi ake ngiyolalela ukuthi kuyothiwa. Ngihlala ngiya nje ngibuye nje ngiyimi. Ama food parcel ukudla awukutholanga. Angazi nje ngize ngikuthole ngane yami. Ngihlala nje emkhukhwini ngihlalele. Anginagesi. Anginamanzi. Ngiqhashi ingane mhlambe ayikho abayifaka kule misebenzi yasemgwaqweni iPWP ukuze phela khona kuzoba khona imitholayo. Ekhaya kwami mntanami. Yebo. Ayikho. Mangabe konke ingane zesikoleni njengoba ngingenawo ugesi ngimisa kanjani for Ngiyatheza ngane yami ngisabona nasemehlweni kodwa ngiyahamba ngentabeni ngiyotheza. Funeka ngibase ekseni ngibeke igedlela bethola amanzi okugeza.